Ngiyabingelela ekseni egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku oluhle. Sisaphinde sivalelwe emakhaya kuyi lockdown ukuthi sikwazi ukudlulisa izwi lenkosi sizongena emakhaya. Egameni lika Jesu waseNazaretha ake sivale namehlo sikhuleke. Baba wethu ongcwele nonguyise wenkosi yethu uJesu Kristu, ekseni moya ingcwele nanti izwi lakho odalile ngalo izulu nomhlaba, izwi lakho eliphilayo, izwi lakho elisiqondisayo nelisakhayo. Thatha ilungelo ngalo uphinde ukulambula, ulichachise, uveze ubuhle bakho kulo ngoKristu Jesu omgcobileyo. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ekseni nangalolu suku ukuthi siphinde ke sihlangane sihlephula isinkwa eseyizwi likaNkulunkulu. Umoya ingcwele ubekile namhlanje ukuthi sixoxe ngendaba etholakala kuMateyu chapter 14. Sizosebenzisa uverse unumber 4 wakhona. Angiyena umuntu ojwayele kakhulu ukukopolota iverse endabeni bese ngakha enye indaba, kodwa umoya ingcwele ubekile namhlanje ukuthi ngithinte le ndaba etholakala kuMateyu chapter 14. Ngicela ukufunda ke izwi lenkosi. Ngizoqala kuverse 1 kodwa ke itext yendaba ikuverse number 4. Ngaleso sikhathi uHerode umtetrarch waluzwa udumo lukaJesu, waze wathi ezincekwini zakhe, lo nguJohane umbhaphathisi, yena uvukile kwabafileyo, kungalokho lawamandla asebenza kuye. Ngokuba uHerode wayembambile uJohane, wambopha wamfaka etilongweni ngenxa kaHerodiya umkaPhilip umfowabo. Lokhu uJohane wayethe kuye, awuvunyelwe ube naye. Yiloko nje uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami namhlanje ukuthi ngikhulume ngakho, ukuthi awuvunyelwe ube naye. La kule ndaba sithola kuchazwa ngomndeni uHerode nomfowabo uPhilip, bese kukhulunywa ngonkosikazi uHerodiya okuyena owayengumkaPhilip, kodwa manje esehlala noHerode. Umoya ingcwele ubekile enhlizweni yami ukuthi ngikwazi ukuchasisela ibandla ukuthi njalo lanizwa khona kukhulunywa ngomshado ezwini lenkosi, kusekukhulunywa ngoKristu nebandla. Njalo la uzwa khona kukhulunywa ngomshado, kusuke kwenza umfanekiso ngomakoti weundlu, kukhulunywa ke ngathi abantwana bakaNkulunkulu. Lana kule ndaba esiyitholayo uHerode, lithi iBhayibheli lami, wayeyinkosi, bese eba nomfowabo uPhilip, wayeyiprince, weyinkosana, umntwana ngesisho sakithi. Lithi iBhayibheli lami uPhilip wayeganiwe, kodwa kwase kwenzeka ke into eyenzeka, noma ngingazi noma ifana nalesi sikhathi esiphila kuso, la kwenzeke khona ukuthi kube ne lockdown, abanye abantu kade besayihambela indlela zabo, should bavaleleka emazweni abakuwo, abanye bavaleleka emndenini abebekuyo, bavaleleka ngendlela ezahlukeneyo. Lithi iBhayibheli lami, uma kwenzeka uHerodiya evaleleka ngala ngasebukhosini, umprofethi uJohane uyamemezela uthi
awuvunyelwe ube naye. Iyona nto nje umoya ingcwele ayibekile enhlizweni yami. Awuvunyelwe ukuthi ube naye. Lesi sikhathi esiphila kuso kufuneka ama-permit, imvume, noma unemoto ohamba ngayo emgaqweni uthola ukuthi noma inayo imvume yokuthela kukhona laba abasivimbayo ababekiwe uhulumeni, bese bebuza ukuthi njengoba uhamba unayo yini imvume yokuba semgaqweni. Uthi imoto ithelile bathi asikhulumi lokho, sibuza ukuthi unayo yini permit yokuthi ube la emgaqweni ngoba isikhathi se-lockdown. Lesi sikhathi siyadimanda ukuthi bonke abantu bafunde ukuma ngokwecebo likaNkulunkulu. La eBhayibhelini kukhona indawo ngizokhotha incwadi yabaseFesi chapter 5 la kukhulunywa khona ngabafazi ukuthi mabathobele amadoda abo, bese kukhulunywa ngamadoda kuthiwa awathande omkabo. Bese qhubeka umlobi walencwadi athi nginitshela imfihlakalo, ngikhuluma ngoKristu nebandla. Kusho ukuthi ngenye indlela kukhona ipicture evelayo ukuthi njalo uma kukhulunywa ngoKristu nebandla kwenza umfanekiso wasemshadweni. Uma uhlehla neBhayibheli ubuyela ku-Old Testament, iBhayibheli lami liyachaza ukuthi abantu baphoqelekile ukuthi babe nokukhetha, njenganalo Herodiya esifunda ngaye ukuthi wagcina esehlala endlunkulu, ehlala noHerod. Ngenye indlela wenza ichoice ekuphileni, wanquma ukuthi yena noma eshadile noPhilip kodwa umuntu azohlala naye nangu uHerod. Manje-ke uJohani kangazi noma kuyikhona lento efana nale yethu kulesi sikhathi okuvalelwa indaba ye-lockdown, kodwa uJohani ukhuluma nge-social distancing. Uthi lalela, Herodiya nani Herod anivunyelwe ukusondelana, anivunyelwe ukuthintana, nihlezi kodwa aninalo ilungelo lokwenza lokho. Kukhona izwi lenkosi encwadini yabaseKorinte besibili chapter 11, athi umpostoli Pawula kuverse 2 wakhona, nganendisela endodeni eyodwa ukuba nginiyise kuKristu niyintombi emhlophe. Kukhona umuntu thina sonke esendiselwe kuye, lo muntu lithi iBhayibheli uJesu Kristu. Thina kwethu ukuthi siye kuye siyintombi emhlophe engenalo icala. Lokho ke sekungibuyisela endabeni engeke ngiyithande njalo ukuyisho ekhulunywa izwi lenkosi kuncwadi kaExodus 22 verse 16 elithi uma umuntu eyenga intombi engesiyo ingodusi alale nayo, lithi uyakuyilobola yona bese iba umkakhe. Liqhubeka izwi lenkosi lithi uma uyise engafuni ukumnika yona, kodwa lo muntu ngoba uyithintile uyakhipha imali elingene nokulotsholwa kwezintombi. Ngenye indlela akekho umuntu onelungelo lokuthi azihambise endodeni,
Akekho umuntu onelungelo lokuthatha umzimba wakhe awenze ube ukhisimusi nje kumuntu wesilisa owesilisa angakhokhi lutho. Lithi-ke izwi lenkosi, awuvunyelwe ube naye. Nani mantombazanami, nani bafana, awuvunyelwe ube naye. Uma uzoba naye kuye kubizwa izulu, ngoba lithe iBhayibhili umuntu wesifazane ufana nensimi ebiyelwe. Okwesibili lathi ufana nesiphethu esibekwe uphawu. Kusho ukuthi ngenye indlela uma insimi ibiyelwe kudinga qaqwa isibiyelo uma kuzofinyelelwa kuyo. Uma futhi sesiqaqiwe lithi iBhayibhili ngoba isiphethu esibekwe uphawu kudinga kuqaqwa isili yakhona. And yonke leyo nto yenzeka ngoba abantu beme phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu, bemi phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu ehlisa isikhiye sensimu. Ngakho awuvunyelwe ukuthi ube naye. Awuvunyelwe. Bantu bami sinithumele ezikoleni. Abanye basekuma basic schools. Uthola ukuthi bakuba lower primary kodwa sebeqala imikhuba yokuyinikela. Bayinikela kubafana abapractice kubo baba nomama. Abanye basema secondary, abanye basema high school nasema tertiary. Bonke bathunyelwe ukuthi baye khona bayozuza imfundo, bakwazi ukuzondla, bakwazi ukuyiphilisa, bakwazi ukuzisiza. Kodwa uthola ukuthi masebelapha yabakhohlwa yonke imiyalo yasemakhaya. Yonke into abalulekwe ngayo bayakhohlwa yiyo. Sebethola abakhwenyana, sebethola omakoti, sekuhlalwe ezindlini, bayivalela khona. Awuvunyelwe ube naye. Akekho umuntu okunika ilungelo lokuthi ube naye. Le ncwadi engiyikhothile Exodus 22 lithi uma uyise wentombazane engavumi ukukunika yona noma wena sewuyithintile, lithi iBhayibhili wena uyakukhipha imali elingana nokulotsholwa kweintombi. Kusho ukuthi akekho umuntu wesifazane ngokweqiniso ofanele ngabe uyalalwa angalotsholiwe. Ngoba umuntu onelungelo lokulala munye umfazi oshadiweyo. Lithi izwi lenkosi lele ngilikhothayo, uma uyise engavumi. Ngifisa ukusho ukuthi wena onika abafana umzimba, labo bantu abakwi-authority yakho, noma ngabe ubaba noma u-anti noma umalume noma ugogo, laba bakukhulisile, yibona kuphela abanelungelo lokukusa endodeni. Uma bengakusanga uvunyelwe ube nayo. Thatha ilungelo, thatha isinqumo empilweni yakho ukuthi Jesu ngonile kuwe. La eBhayibhilini ngilithanda izwi lenkosi likhuluma ngathi thina kakhulu esishumayelayo esabantu abakhethwe uNkulunkulu ukuthi bavimba abantu bangaye ebhujisweni. Yabona ngokweBhayibhili ku-Old Testament umprofethi wayevela njalo ngoba kunokonakala esizweni. Uma zonke izinto ihamba kahle, abapriest yibona babeba in charge. Kodwa kunede konakale, uNkulunkulu aveza umprofethi aqhamuke la kungaziwa khona, azwakale sememeza athi usho kanje uJehova. Namhlanje kunabantu abaningi abashumayelayo kodwa abasho uNkulunkulu utheni, basho izinto zabo. Uma ulalela kahle uzathi uJeremiya 23
uma ekhuluma uma bebeme emkhandlwini wami kusho uNkulunkulu bebeyotshela abantu izwi lami namhlanje kushunyalwa izinto eziningi ogcina ungezwa kahle ukuthi kuthiwani abantu banikwa ilungelo lokuthi ngoba bavuma uJesu basindiswa kusho ukuthi sebene right yokwenza noma kanjani ngoba ukusindiswa kwabo ngeke kuphele baze balinganise ngemndeni bathi uma uzaliwe emndenini othile isibongo sakho sohlala sesakhona noma inini ngifisa ukusho ukuthi ngokusho kwezwi lenkosi alisho kanjalo likhuzile uthi uIsaiah 58 memeza ungayibambi tshela abantu bami izono zabo nendlu kaIsrayeli iziphambeko zabo ngendlela kubalekile ukuthi abantu bezwe ukuthi uNkulunkulu uthini kubo so namhlanje umoya ingcwele umebeka le ndaba ukuthi ngithi awuvunyelwe ube naye awuvunyelwe ube naye cela ukukubuza ukuthi wena olalele la ukhona lohlala naye eceleni kwakho khona lapho uvunyelwe yini ukuba naye ubani okunika ipermit Jose ngishilo amaphoyisa endleleni ayazivimba ama-traffic cop nama-SAP abuze into yokuthi njengoba uhamba la ukuthi uhamba ngemoto yakhe it doesn't matter khona yini imvume iveze ipermit uma ungakwazi ukuyiveza ipermit uthola ipunishment uthi ngiyovaya le enkantolo uyochargewa uchajelwa kona ukuthi uhamba imvume ingekho lithi ke leli verse silifundile awuvunyelwe ube naye la kukhona incwadi la eBhayibhelini ngicabanga baseRoma chapter 7 ekhuluma ngendaba yokugananwa umichaza yona ithi owesifazane oshadileyo uma indoda yakhe isaphila bese ehamba eyoba ngowenye indoda lithi uyaphinga i-adultery or prostitution uyaphinga lithi iBhayibheli lami kepha uma indoda lena beyishadile ndala bese ke ifa usekhululekile kulowo mthetho wendoda akushiyi ukuthi uyaphinga uma eba ngowenye indoda njengoba ngichazile ukuthi lana sikhuluma ngoKristu nebandla namhlanje sinenkinga yokuthi khona abantu abaphilayo laba bantu abaphilayo bayavuma ukuthi bayoshada noJesu kodwa indoda endala akade bephila nayo bengazange yashona ayifile kodwa sebenga kaJesu iloko iBhayibheli elikubiza ngokuthi double minded ukuba umuntu onengxenye ezimbili olodwa unyawo lusezweni olodwa unyawo lusebandleni njalesi sikhathi esiphila kuso awusakwazi ukubona umehluko phakathi komuntu okholwayo nongakholwa bonke bayinto efananayo kanti kwakukhona izikhathi eziphambili lapho ukwazi ukumbona umuntu okholwayo eqhamuka ukuthi ikholwa leli namhlanje abantu balingisa izwe bafana nezwe abantu baphila ngendlela leyo abayikhethile uthi kungekhuluma uJoshua encwadini ka24 count verse 15 wakhona athi khethani namuhla ukuthi ubani eniyakumkhonza noma niyokhonza uNkulunkulu ababekhonzwa oyihlo ngaphesheya komfula noma nizokhonza uNkulunkulu
abaphila phakathi kwabantu laba enibaqoshile kade ninabo la ama-Amori, kodwa mina nendlu yami uthi ngiyakumkhonza uJehova. Khethani. Umuntu uyakhetha, njengoHorodiya lesifunda ngaye, wakhetha ukuthi ayihlanganise nomfowabondoda ngoba eyinkosi. Kwasho ukuthi wayethanda into eziphezulu, ngoba kunenkinga naku ukuthanda into eziphakeme, kwenza abantu benza izinto abangafanele ukuzenza. uJohane uyakhuza, awuvunyelwe ube naye. Ngiyafisa ukusho ukuthi nani enilalele, khetha ukuthi uzokhonza uJesu noma uzokhonza uNkulunkulu bezwe lakini. Siphuma thina lapho ekukhonzwa khona abadala abaphansi, abantu beyothandaza emathuneni, abantu benza zonke izinto benoNkulunkulu abanye abafileyo. Kodwa namhlanje lithi izwi lenkosi, awuvunyelwe ukuba ngokaJesu kanti usakhonza abanye oNkulunkulu. Awuhlukile kumuntu ophingayo. Uma uqhubeka nalizwi lenkosi, kukhona isikhathi la kuvela khona umprofeti uEliya. Lithi iBhayibheli ubuza abantu ukuthi koze kube nini nimanqika phakathi kwenhlangothi ezimbili. Umukholwa qaqa bonakala, shaya social distance, aqaqa ukuthi uhloboni kapende. Koze kube nini nimanqika phakathi kwenhlangothi ezimbili. uJehova uNkulunkulu, mlandeleni yena. uBhali uNkulunkulu, mlandeleni yena. Namhlanje sithinta le ndaba yokuthi awuvunyelwe ukuthi ube nesithembu. Ngenye indlela uqhamalaze, awuvunyelwe. Noma ungakwenza kodwa wena awuvunyelwe. Awuvunyelwe ube naye ngoba wena wendiselwa kuJesu. Elithi iBhayibheli sayiswa kuye siyintombi emhlophe. Malikhuluma izwi lenkosi ngendaba yebandla, uthi ibandla elingena mbimbi, elingena qashazi, elingena kukonakala. Ilolo uJesu alifunayo, abantu abafana nentombi emhlophe. Kodwa namhlanje kunenkinga yokuthi abantu bayiphilela nomi kanjani. Ngiyafisa ukusho ukuthi leyo nkinga kakhulu idalwa ithina abantu ababizwe uNkulunkulu abashumayelayo. Thina abantu abashumayelayo simhlamukile uNkulunkulu, safuna izinto zethu. Incwadi kaIsaya 56 uqala kuverse number 9 ithi, ozani ninazilwane zasendle, ozani nizodla ninazilwane zasehlathini. Bese liqhubeka lithi, abalindi bakhona. Ngicela ukulifunda ngesilungu. Come, wild animals of the field. Come, wild animals of the forest. Come and devour my people. For the leaders of my people, the Lord's watchmen, his shepherds, are blind and ignorant. They are like silent watchdogs that give no warning when danger comes. They love to lie around, sleeping and dreaming, like greedy dogs. They are never satisfied. They are ignorant shepherds
all following their own path and intent on personal gain. Come, they say, let's get some wine and have a party. Let's all get drunk. Then tomorrow we'll do it again and have an even bigger party. Abantu ababefundisi they are compared la ngokwezwi lenkosi njengezinja egadayo. Izinja egadayo uma uyifuyile inja uma kukhona into ezayo eyingozi ibanga umsindi ikhombisa ukuthi kukhona umonakalo ozokwenzeka. So abantu ababefundisi they are compared to watchdogs. And it is lenkosi. These are dumb dogs. They cannot bark. They keep on sleeping, like they lie down sleeping and loving to slumber. They enjoy ukuthi balale. Abefundisi ke labo khulunywa ngabo la okuthiwa bayathanda ukulala. Abantu abafanele ngabe baxwayisa umakoti wewundlu ukuthi umakoti ayilungise ayicwale ayilungiseke ukuthi umefika umyeni bakwazi ukumhlangabeza. Izwi lenkosi liyagcizelela ukuthi bayathanda and bafuna into eyinzuzo yabo. Baphile emaphathini bathoza lethi iwayini wena woza wena sibuse babhizi benza zonke izinto abayithandayo. Khona omunye umzalwane engimthandayo esinaye uthi ngendlela ayedakwa ngayo utshwala ngelinye ilanga ke uya esontweni ufuna ukuyeka utshwala yena kumebeka uthi wafika lapha esontweni kunoSathane epulpit. Isizathu esenza sho lokho uthi wafika wahlala esontweni kwakhonzwa. Uma sekukhonziwe lapha esontweni uma sekuqediwe sekunikeliwe kwenziwa yonke into uma nje bephumela ngaphandle umfundisi obebasontisa wathi hayi sengiyitholile imali sesingahlanganisa sothenga utshwala. Yabona lento eshiwo izwi lenkosi ku-Isaiah 56 into egcwele inqwaba yabantu abaphatha izwi likaNkulunkulu ngaleceleni babhizi namaphathi. Abanye bangadluli abangagcina emaphathini abapheli la kudayiswa khona imizimba yabantu besifazane. Lithi iBhayibheli bafana nezinja ezizimungulu ezingakwazi ukukhonkotha ezingakwazi ukuxwayisa. Ngiyazi abantu abanye bangasola mina ukuthi ukhuluma kabi lo mfundisi. Cha, ngifunda izwi lenkosi ilona elisho njalo. Lithi bafana nezinja ezizimungulu abantu bami ababalindi my watchmen. Bafana nezinja ezingakwazi ukukhonkotha. Nami ke ngiyazama nje wangimile ukuthi ngikhonkothe. Ngingabi nalo icala lokuthi angikhonkothanga. Noma ke uJohani naye wenza kona lokho wakhonkotha. Ememezela kona ukuthi awuvunyelwe ube naye. It cost him his life. Kwadinga anqunywe ikhanda, anqunyele kona ukuthi uyakhonkotha. Ungakwesaba ukufa okuzoza kuwe ukhonkotha umemezela ngegama lika Jesu. Uthi uJesu mekhuluma ezwini lakhe ningabesabi ababulala lo mzimba kodwa bagcine lapho bengenamandla kwenza lutho olunye emva kwalokho. Yathi kodwa mesabeni othe sebulele abuye abe namandla okufaka umuntu esogweni. Ithi ngiyaphinda futhi ngithi mesabeni lo umuntu othi umesabe
uNkulunkulu ozoba phambi kwakhe. Kona kuyadula ukuma phambi kwabantu. Ngelinye ilanga sasinomngcwabo kwesinye seyigodi zasenquthu. Kuyangcwatshwa ke before ngcwatsheke kuba nenkonzo ekhaya bese kiwe emathuneni. Abazalwaneke bafakaze bakhulume ngoJesu. Khona umfundisi engimthandayo sesenkosini manje. Lo mfundisi wayephenduke umfundisi waseZayoni. Uma inkosi imthinta walahla yonke imikhuba yakhe. Manje umefakaza lo mfundisi ngalelo langa uthi yena ube umfundisi efana nenjelele engakwazi ukukhonkotha. Uma kufika uJesu wezwa ngoba uyakagcizelela athi wegcizelela athi kwafunda incwadi yabaseRoma uchapter 8 verse 1 elithi ngokuba kusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu bengasahambi ngokwenyama behamba ngokamoya. Besethi yena ube umfundisi kodwa ehamba ngokwenyama wayeqonyela umfelokazi eholi ibandla enonkosikazi futhi. Manje ke wafakaza lo baba kwase kufakaza nomunye umama naye wefakaza ngendlela emangalisayo echaza ukuthi noma wayeshadile yena wayengafebi ukuya ngaphandle wayefeba khona emshadweni. Ethi indoda yakhe yayixakeka ixakwa uye ngendlela iyona athi mibuyile egoli ifikile ayithethisele ukuthi lalelani kuthi izofuna inkukhu la ihambe yoyidla nezifebe zayo egoli. Kwafika uJesu wamkhulula. Uma befakaza labo bantu ngalendlela esengiyishilo sekusukuma omunye ubaba uthi nithule nithini uMadlala edelela. uMadlala yabazonda befundisi ezisho yena ke ethi mina ngumfundisi enamhlanje ngufaka ngokhololo ngoba uMadlala yabazonda befundisi ngazile ukuthi ngongiza la kukhona khona yena angivele ngawufaka ukhololo. Ngangikaze ke ngikhulume ngalelo langa ngangiyiphethe kahle ngizoshumayela emathuneni. Ngaphendula ngihlezi phansi ngathi hawu kodwa baba uyakusukela angikaze ngisho lutho. Waqhubeka lo baba wathi bonke laba bakushoyo bafundiswa wena. Kwasho ukuthi sengiyathulaka nginakuphika lokho. Kodwa into engifisa ukisho thina sishumayela kubalekile sikwazi ukumemezela ngoJesu singabi imungulu zezinja lelo show uIsaiah 56. Asikhonkote noma ngabe kubizana imemeza kuza sola noma kuyisikhathi noma ngesona. Kwalithi iBhayibheli kofika isikhathi lapho abantu bengenakufuna ukulalela iqiniso. Bese beyikhethela abafundisi njengokubatshwa kwendlebe zabo. Wena ungangeni kuleyo group enza isiqiniseko sokuthi umele uJesu. Nami namhlanje nje angimile la ngimele uJesu ngikhuluma ngebandla noKristu ukuthi unenkinga uJesu. Unenkinga yokuthi ulandelwa abantu abangafuni ukushiyizwe. Ulandelwa abantu abafuna ukumbhanqa nezinto zezwe. Uma uzosizakala kubalulekile ukuthi uliqonde izwi lenkosi. Khona amazwi engiwathandayo atholakala encwadini kaHoseya. Ngithanda nje yonke leyo ncwadi kaHoseya. Kodwa ngizofunda amavesi emachapteni ahlukene. KuHoseya chapter 1. Ngesikhathi uNkulunkulu eqala ukukhuluma noHoseya. Uthi Hoseya izwi likaJehova lafika lathamba uthathe owesifazane ophingayo
nabantwana bokuphinga ngokuba izwe lonke liyaphinga ngokusuka kuNkulunkulu. Kuthiwa uHosea kothatha lo wesifazane ofana nalo besifunda ngaye ngala uHerodiya. Mina kangisho bafana ukuthi nofuna laba bantu uNkulunkulu wakusho kuHosea ungayenzi mistake ukuthi uma bengifundele lizwi kusho ukuthi uNkulunkulu ukunike nawe ipermission yokuthi kukhulunywa kuHosea ngoba uNkulunkulu azi ukuthi yini ayifunayo kuHosea. Bese liqhubeka ku chapter 2 liqhubeke lithi ngiyalithanda New Living Translation ku chapter 2 verse 1 wakhona. Bese now bring charges against Israel your mother, for she is no longer my wife and I'm no longer her husband. Tell her to remove the prostitute makeup from her face and the clothing that exposes her breast. Otherwise, I'll strip her naked, as she was on the day when she was born. Uthi mtshele uma wakho, mtshele uIsrael, uthi mina noma ngangiyona indoda yakhe kodwa manje angiseyona. Isizathu esenzaliwe yashiya ukuthi akasusa udaka lweyifebe olusemehlweni akhe nengubo eziveza ingcengce. Uthi uma engakwenzi lokho mina ngiyakuza ngimshiye enqunu. Manje mangisakhuluma le ndaba yobunqunu, le ndaba yesono sobufebe sinenkinga kabi. NgiseseMarisburg siyakhonza ke ngelinye ilanga kukhona umzalwane ohlala kwelinye ilokishi kodwa kuze ngakithi la singakhona kunenkonzo ngakhona. Uma sesiqedile ukukhonza ke useyahamba sesiyabonana ke ngakusasa emsebenzini. Uma sibonana ngakusasa emsebenzini uthi kimi webo ngani yithi mina baba. Uthi izolo ngihlangane nenkinga sengisuka enkonzweni. Hawu nkingani baba? Uthi ngiyahamba ngemoto yami uyawusho nomgwaqo ehamba kuwo. Uthi nangu umuntu wesilisa enqunu emgaqweni. Lo muntu akagqokile ngisho intambo. Kuyenzeka kwesikhathi mangithi ngisho intambo ingane lezi mayikhula abanye balokhu beyifaka intambo incweba bekhala ngazo ukuthi iyakhuluma isiqinile babe bafakenye. Yena wayeshaya nje ngesuthi yesele. Uthi ke uma ngikhanyisa ngibona ukuthi umakhelwane wami impela lo. So anginakumshiya la. Uthi ke bese ngimcosha nesuthi yakhe. Uma sengimlayishile emotweni uthi ngimbuza ukuthi awundoda ngakuthola kude kangaka unqunu kwenze njani? Uthi yena hayi mfowethu ngiqonywe umkamuntu la. Ngiyasola ukuthi indoda bayitshelile ngoba ithe iyahamba emsebenzini iyosebenza ebusuku kanti izobuya ibuye phakathi kobusuku. Njengoba ngibona nje ngiphume ngesamagundane ngakwazi ukuphuma ngefastela impahla zami zisele khona ngithathe nemfowethu yongibeka kwami nginje. Uhamba naye
enqunu ngiyacabange ukuthi bese fika kwakhe eshaya ngesudi yesele waqamba amanga etshela unkosikazi ukuthi igebengu zimbamba inkunzi kanti uphunyuke emzini wendoda. Awuvunyelwe ukuba naye. Naye wayesendaweni la engavunyelwe ukuba khona. Khona enye indaba engayizwa. Ningixolele ngiyayithanda le ndaba. Ukuthi omunye ubaba watshela unkosikazi wakakhe ukuthi bayahamba bane course for 14 days, 2 weeks. Shulensuku elingana nalesi sikhathi ukuthi uquarantine ngaso. Uma ke esehambile lo baba, umama ke engakahambi wamlungisela umphako, wamlungisela isidudla senkukhu, wamlungisela amadombolo, wamenzela kahle namakhekhe. Wathi noma niya lapho nodle ehotela ngiyazi baba wakwami ukuthi wena uyayithanda inyama, uyawuthanda nojeqe nobe nidla rice lapho nezinto eziphambili ezinye, kodwa ngikulungisele lokhu kudla okuthandayo, uyokufaka efrijini lokhu usiya kancane udla. Emva kaloko ke base beyavalelisana. Bathi kuyikhohlwa i-social distancing, bakhisana bevalelisana. Wathi omunye uhambe kahle, wathi omunye usale kahle, wathi omunye uyiphathe kahle, wathi nomunye uyiphathe kahle la uyakhona. Ayike insuku zo-14 ekhosini zaqhubeka insuku, sekuthi ngosuku lika-10 ebusuku indoda la ibambe khona ikhozi isiya iphathwa uqaleka, ifuna ulangazelela ukubhema. Seyithi ke angeke ngiphume ngithi ukubhema, bese iyaphumela phandle, bese ithi hayi angeke ngithi ukuzungeza kule ndawo esikuyona. Uma izungeza izungezela ngala ngemuva kwi-back yendlu iyabhema. Uma ithi ngala ibhema iyabona ngale ka next door kukhona nakhona owenza lento eyenzayo obhemayo. Yayifakela isikhindana sayo esincane nalona ufaka isikhindi esincane. Bese isondele eduze kocingo. Ithi kulo oka next door, ufunani lapho, yehlisizwe ufunani lapho. Aphendule lo athi awungiyeke wena nake zakho. Bese iqhubeka indoda ithi kukwami lapho, ngibuza ukuthi ufunani. Abese shilo lo munye athi unamanga, indoda la ekhaya ayikho, ihambile u14 days yekhosini, njengoba sixoxe nawe kusela insuku ezimbili ibuye, unamanga. Bahlukane lapho, nalona buya ayengale la ekhona nalo abuya engale, bobabili bafike sebemuncu ko partner babo. Uyafika lo uyaxoxa lona ke oboniwe uthi hey nangu ngisukela umuntu la engitshela ukuthi kwakhe la, uthi umama uthi kwakhe la, uthi umama usho ukuthi inkukhu lezi engihlabile nojeqe badliwa la kamakhelwane. Wathi lo munye usho njalo uthi kwakhe la. Umama wamtshela wathi thatha impahla zakho ugoduke, thatha impahla zakho, kusho ukuthi ulaba bamfana ka next door. Naye ngalo umefika isimo sesimuncu akasajabule, ikhozi kade ihambile seyifike la iphela khona, yaphela ikhozi. Wasemtshela lokuthi nade ngithe ngizohlala insuku ezu-14 sengiyahamba ngiyakwami. Nalo munye wethuthiswa ngala, nalo munye uyahamba ngala. Awuvunyelwe
ukuthi ube naye. Babenza leyo nto engavunyelwe. Baningi abantu namhlanje abashaya leyo nto emhlabeni ukuthi benze into uNkulunkulu angayivumanga. Nina nonke enizwe ngoJesu ayicace impilo yenu. Phila impilo emhlophe, impilo engenakusoleka. Lendoda kuHoseya uma sifunda ngayo la kuthiwa akathathe lo wesifazane ophingayo. Ngiyalithanda izwi lenkosi. Uma selichaza liqhubeka nayo le ndaba ngoba imgomo kaNkulunkulu kukona ukusiza ibandla ngazo le ndaba ezinje. Chapter 3 wakhona uthi verse 1, then the Lord said to me, go and love your wife again, even though she commits adultery with another lover. This will illustrate that the Lord still loves Israel, even though the people have turned to other gods and love to worship them. Lithi iBhayibheli lami uHoseya angixoxe leyo ndaba sengizoqeda. Uma kuthiwa akathathe lo wesifazane ophingayo, inkosi yayifisa abe ne-feeling leyo uNkulunkulu anayo ngabantu. Njengoba ngifunda la kuchapter 3 ngalo wesifazane owayeseyishila indoda yakhe waya kwamanye amadoda athi uNkulunkulu hamba umthande, hamba uyomlanda, buya naye lapha ekhona. Lithi iBhayibheli kwakumkhuba wakhe lo wesifazane ukuthi njalo anyamalala mesayoshumayela uHoseya aye kwabanye abantu, aye kwamanye amadoda. iBhayibheli lami liyagcizelela lokho ukuthi uma ekwenza uNkulunkulu wayemvakashela njengoba sifundile leli vesi, afika ambuza athi Hoseya uphi umngakho? Hoseya akhulume athi angimazi impela ukuthi uyephi, angimazi nje. Wena wathi angithatha umuntu ophingayo, angimazi. Athi uNkulunkulu hamba Hoseya uyomfuna. Kwenzeka lokho ikhathi ngekhathi. Eqaleni wamfica kwenye indoda. Uma ephinde nyamalala uNkulunkulu ukuthi awomfuna, uma ehamba yomfuna kuleyo ndoda wangabe samfica kuyo. Bamyalela abantu wazomthola kwenye, wabuya naye. Bahlala waphinda wanyamalala okwesithathu. Uma esanyamalela okwesithathu, lithi iBhayibheli wafika futhi uNkulunkulu wambuza wathi Hoseya uphi umngakho na? Uthi Hoseya angimazi Nkosi. Yathi inkosi hamba Hoseya umfune. Hamba kwethu inkosi esikhonza iyabafuna abantu. Hamba Hoseya umfune umngakho, ubuye naye. Hoseya wahamba wamfuna, waqala endodeni yokuqala wangamthola kuyo, wadlula womfuna kwesibili wangamthola kuyo. Bamyalela abantu ukuthi hayibo unkosikazi wakho uselapha la kudayiswa khona ngemzimba. Waze wofika khona uHoseya eseyomlanda khona unkosikazi wakhe. Lo nkosikazi wakhe uma esebuya naye, lithi iBhayibheli wayesekhathele esebenza lapha ngomzimba wakhe edayisa, kodwa imali itholwa abantu abamfuyile kuyibona hlala kubo, yena engatholi lutho. Lithi iBhayibheli lami
wamfica sekhathele njengokusho kaJesu ethi zanini kimi nina nonke nikhathele nenisindwayo mina ngizokuniphumuza. Wenze njalo ngempela. UmkaHosea wabuya ebuya nendoda yakhe. Uma sebehleze ekhaya uyafika uNkulunkulu yamvakashela uHosea. Uma semvakashelile uyambuza into eyodwa. uHosea uthi Hosea wenze kahle Nkosi, wafika namhlanje lo mfazi lona ukhona. Uthi uNkulunkulu angizile kumngakho. Mina umuntu engimfunayo wena Hosea. Uthi awoza sixoxe nje boyexoxa noAbraham uzobhujisa iSodoma neGomora. Base beyaxoxa uHosea noNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu uzwa kanjani Hosea? Nje umfazi wakhe enza lezi zinto azenzayo. Uthi Hosea inhliziyo yami yaqaqamba kubhlungu, ubuhlungu angazi ngizothini. Uthi uNkulunkulu leyo nto izwayo Hosea iyona into engiyizwayo ngabantu bami. Abantu engabathenga ngegazi lami. Abantu engalengela bona eCalvary. Ngizwa exactly leyo pain Hosea. Mina bengifuna ukuthi uunderstande ubuhlungu obuzwa yimina ukuze ukwazi ukutshela abantu bami baxwayise ube yinje ekhonkotayo. Sengivala khona amazwi encwadini kaJeremiya uchapter 3 elithi iBhayibheli wayesethi uJehova kimi uIsrayeli ohlehlayo ubonakele elungile kunoJuda okhohlisayo. uNkulunkulu umebheka abantu uthi ungcono umuntu ocacile ohlehlile obonakalayo ukuthi akakholwa kunekholo elikhohlisayo. Wesethi hamba umemezele lawo amazwi ngasenyakatho uthi buya wena Israyeli ohlehlayo usho uJehova, angikunithukuthelela ngokuba nginomusa usho uJehova. Angigcina intukuthelo yami kuze kube phakade. Yazi kuphela ububi bakho ukuthi uphambukile kuJehova uNkulunkulu wakho, wazihlakaza izindlela zakho kubo abezizwe. Phansi kwa yonke imithi elihlaza anilalelanga izwi lami usho uJehova. Buyani bantwana abahlehlayo usho uJehova, ngokuba ngingumyeni wenu. Bengifisa lokhu uqonde ukuthi wena ungumakoti, uJesu esimlandelayo uyena umyeni wethu. Thina sifana nomakoti, umyeni wethu uJesu. Buyani bantwana abahlehlayo. Buyani, sengiyavala. Buyani bantwana abahlehlayo. Buyani. Buya ekhaya. Buya ekhaya. Lithi izwi leNkosi, bheka ngime emnyango, ngiyangqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami avule, mina ngiyangena kuye, ngihlale naye, ngidle naye. Namhlanje umenyelwe edilini, uzohlala noJesu. Phela enza isiqiniseko, azi ukuthi wenzeka ubuye, vulela uJesu. Sesothandaza, fisa ukutshela ukuthi uma uvulela uJesu empilweni yakho, qiniseka ukuthi izono zakho ziyesulwa namhlanje. Ngoba incwadi yamaHubo 103 verse 3 wakhona ithe yena othethelela zonke izono, owelapha zonke izifo. Uma izono zakho exolelwa, nezifo zakho zizophiliswa namhlanje.
uzophila. uJesu ngumyeni wakho, uJesu ngumyeni wakho, wena ungumakoti. uJesu ngumyeni wakho, wena ungumakoti. Awuvunyelwe ube nalo naye, nangu umyeni wakhe engqongqothe emnyango. Mvulele, mvulele uJesu. Cela ukuthandaza nawe. Uma ufisa uJesu ukumvulela, beka isandla sakho esifubeni sakho, sengiyakhuleka. uJesu umtshela uthi, Jesu, namhlanje ngiza kuwe, uzokuthethelela izono, akwelaphe nezifo, ngoba uJesu othembekile. Noma ngabe wayekulahlile ethi awuseyena umkakhe, kodwa namhlanje uthi mina ngingumyeni wakho uma ubuya. Sengiyakhuleka ngegama likaJesu waseNazaretha. Moya Ngcwele, siyabonga izwi lakhe eliphilileyo, izwi lakhe elingamandla, izwi lakho Moya Ngcwele lithethelela izono, eligezayo kunensipho. Geza abantwana bakho ezonweni zabo, ubelaphe izifo, umele igama lakho. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu othembekile. Qhubeka njalo nommangaliso, tshala imvuselelo emakhaya, bazwele ubumnandi bokuhlala nawe. In Jesus' name, amen.